Sonke sinamaphutha kodwa iningi lethu kwavuma kuyasihlula lento ilula. Kanti ubani okumele akhiphe imali othandweni ngoba abantu besifazane bayakhala bathi ungabikho kwemali kuqeda imfudumalo. Nendoda ehlezi bikusiza ayithandeki namaphutha wayo awaxoleleki uma ungenayo imali idlalela kude othandweni. Namadoda ayakhala athi sifike nini? Sifike nini la kumele sithenge khona uthando ngoba abafazi bamanje abafani nabakuqala abafuna ukuphila ngaphansi komthetho okuvela untombazana. Uthi ungishayela kanjani umthetho ungangazi ukuthi ngigqokani ngilala ngidleni nekhanda lami lenziwa ubani kuphi kanjani futhi uthando kanilithengi. Lo ngumthetho wasemandulo ukuthi indoda kumele inakekele umfazi wayo uma lokho kukuhlula. Isidima sakho sobudoda emehlweni omuntu wesifazane siyashabalala kanti nothando linganyamalala. Ungamangali uma usuthi uyamfonela ingcingo zakho engayibambi lo umkomelo othola wongoqo. Indoda engenalo icebo iyohlala isinengiso. Nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSinikwa Imbongi. Ngiyanamukela futhi la khona kumcebo umfana kagogo YouTube channel. Uyazi ke mase sila sidila ngama testimony, sidila ngamaqiniso. Ngizokudela mkhulu anibingelele mkhulu. Ngicela ubingelele abantu bakho. Mfethu ayi wena azokushaya Maslay Queen. Usukhuluma iqiniso elingaka kodwa mfethu kule channel yethu ekhulayo kodwa mfethu. Kodwa kuyangichaza wena mfethu ngendlela oyibeka ngayo mfethu ngoba phela indlela esiphila ngayo iyona ndlela le ochaza ngayo nabafu. Ngeke ngize ngiqambela amanga. Uma ubukisisa kahle mfethu uma unganamali mfethu awuyilutho umuntu wesifazane. Uma unemali ngisho noma ngathiwa mfethu uyichitha uboni izokuthanda intombazane izikhothe lona lelihlo lelingaboni mfethu ngendlela ekusuke kuba mnandi ngakho. Ithi ngithanda lelihlo lakho ngendlela elififiyela ngakhona engiyalithanda baby aliqabule ebezothola u10,000 angakwenza yonke into abantu besifazane mfethu bafuna umuntu oneplan mfethu yabo nakhona mfethu it's a nature of indlela uNkulunkulu asicreate ngayo. Asikwazi ukubalekela lo ukuthi kumele sibe dominant abantu besifazane babe submissive yayizinto engishoyo and into ebalekile futhi ukuthi njengoba udominant nawe phela mfowethu utshengisa idominance yakho kube ukuthi futhi nakhona uyatshengisa ukuthi owakho unkosikazi uphuma negutshe endlini uphuma egqoke kahle uphuma enuka kamnandi wenziwe nanekhanda uyacwebezela nje muhle bese kubonakala nawe ke izinsizwa ke yakini uqhamuka ke nawe ke mfowethu ke usutshengisa ukuthi cha ususebenzile unako konke okufisayo mfowethu ngabi other way around wena mfowethu kube opposite mfowethu yazi ibhlungu mimisi kanjalo kodwa ke mfowethu ke uthi ngibingelela abantu lapha na ke mina ke ngumcebo ufana kagogo ungcubo omkhulu umashiya amahle ufuze fulele unyuso iqade lihle umapholoba thina esafaka umuntu enqinqa savuka sakhwifilanga amanye amadoda ebiya ngamahlahla sina sabiya ngeenkomo thina ke hey mfowethu indoda ayiqedwa kodwa ngithi mina unonimpunyumphunywana uphunyuka bemphethe uma favuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazo yahoshima hey mkhulu asimkhulu ngiyacabanga ukuthi sakubeka kwacaca ukuthi le show le siyenzela abantu ukuthi bafunde futhi babuyele ithemba. Manje ngithenga into ngiyabheka lapha kuma comment mkhulu. Abantu abaningi vele bayabonga ukuthi bayafunda. Kodwa kunalento abalibe bekhale ngayo ukuthi bayacela mkhulu sicela usichazele ngohlanga lemali. Sema ngibheka nje ama comment amaningi akhala ukuthi sicela nje usichazele ngohlanga lemali ukuthi lisebenza kanjani mhlawumbe nje nama highlights ukuthi uthaka ini kanjani. Okay, ihlanga lemali mfethu ke isikhathini esiningi siyaba ngaliqamba ngokuthi uhlanga lwemali ngoba kuneyinkambi esihlanganisa ukuthi ukwazi ukuthi ucabe ngazo zingene egazini kwazi ukuthi igazi lakho lonke lihogele lenhlanhla le osuku uyifakile la ezandleni shuthi indawo ezoba powerful kakhulu isezandleni ngoba ukhumbula ukuthi la owamukela khona imali la upha khona imali isezandleni mfowethu and la uhlangana khona nomuntu umxhawule izandla mfowethu yayizinto ngisho indlela esafundiswa ngayo and it's a universal language, it's a universal sign language ngoba uma uzoxhawula umuntu akudingi ukuthi usho ngomlomo ukuthi okay bamba now ngiyaxhawula so it's universal ukuthi if I bring my hand like kanje shuthi kahle kahle I'm greeting you and we have to shake hands so mowenza kanjalo mfowethu kutshengisa kona ukuthi uma ufaka into ezithize la hayi ngoba usuku uthwebula inhlanhla yakhe kodwa usukumema inhlanhla yakhe ukuthi ibe ngakuwena
Izinto engisho mengisho njalo mfethu ngisuke ngithi wena mfethu usuke uthi loka anako akakucabange naye mhlawumbe kokuhle kwakho. Let's just say mina mfethu noma wena sisho kanje wena u-businessman. Njengoba u-businessman ngiyayibona i-potential yokuthi mhlawumbe mase sihlangane mina nawe sizokwazi ukuthi-ke sithathane sisane phezulu. So mina mengiqhawula automatically mfowethu kuba nezinto mfethu ezingenayo kuwena zeinkambi spiritually ezokwenza ukuthi ucabange ukuthi hey yazi lo muntu mfethu njengoba ngibambe kanje kuhle ukuthi mhlawumbe ngizame something naye ngoba ugazi lakhe ngiyalifila hey izinto engisho ngiyamuzwa egazini ukuthi umuntu engakwazi ukuthi ngisebenzisane naye umuntu engakwazi ukuthi nginveste kuyena ngiyayithanda futhi le idea ade qeda ukungitshela yona ngobani usumxhawulile mfowethu nalezi inhlanga seziyamsebenza so lapha mfowethu sithanga izinto ezihlukahlukene mfowethu angifuni uqamba amanga sihlukahlukene izinto esithanga ngazo mfowethu ukuthi angithanda ukubiza izinkambi eziningi but kwizinto zenhlanhla esikhathini esiningi ngiye ngithande mfowethu ukufaka uvuma uvuma omhlophe uvuma obovu ngiye ngithande futhi ukufaka uvela bahleke inhlanhla emhlophe ngiye ngithande futhi ukuthi ngifake uRoseline ngifake futhi nakhona inkakha ngifake futhi nekhekhele enyosi ikhekhele enyosi ke siyalentuzana siyaligasa grinder kanye nale mithi le ukuthi be fine ngoba ukhumbula ukuthi ikhekhele enyosi phela inyosi izona ilwane engasho ukuthi mfethu zidefine umcebo ngoba ihani mfethu ziyalisebenzela and inyosi izona ilwane ezisebenza cishe ifana njengeintuthwane ngoba intuthwane ngeke uzuyibone intuthwane imile hlezi imile isuka inuka something bese iyaqhubeka iyahamba iyotshela abanye ukuthi nali ikhekhe lapha liwila samsocosha yabo so inyosi mfethu uzifica ngaso sonke isikhathi zisebenza kwi-purpose yokuthi zakhe ihani so if uzothola ikhekhe lenyosi bese emva lapho nalo uyahlanganisa khona lapha ngaphakathi bese uthola naluju futhi uhlanganise futhi nakhona kulomuthi lo bese uthola izinsizi ke mfowethu izinsizi ke uyakwazi ukuthi uyihlanganisele mawukuthi umkatshubovu ngokwakha amakhambi kufanele ukuthole ini uthole izilwane ezisebenza ngokusheshsha izilwane ezidominant izilwane mfowethu ezi uzibuka nawe azithusi but ziyathandeka yabo njengethambo lepeacock njengamafutha epeacock ipeacock kumele ke lavula izandla ilentuzana uyachazeka nawe ukuthi awuyazi ayinto yazi ayinhle leyanyoni leya so ufuna ukuthi uqhamuka kwabantu uqhamuke nawe uthandeka so ngisebenzisa amafutha epeacock ngisebenzisa nethambo lepeacock bese ngisebenzisa futhi nakhona uchakide ngoba mengiqhawula kufuneka kungabonakali futhi nakhona ukuthi ngisheshe ngafika kuwena ngaqosha lokho engicoshayo kuwena mengisho njalo futhi nakhona ngisho ukuthi sithwebula inhlanhla kodwa mfethu suke sicosha lenhlanhla le okuyiyona ukuthi mfethu kumele sishare mina nawe so kufuneka menshake yami kumele imifika umuthi wami usheshe ufike kuwena so uchakide ngendlela osuku fast ngakhona ukanjalo ingakho futhi nakhona ngiye ngithande futhi ukusebenzisa namafutha jakalasi jakalasi ukhumbula ukuthi ke ujakalasi isigangi yabo lo isigangi ujakalasi uhlezi ubheka la yabo lo nto leso ufuna ukuthole izilwane eziclever yabo izilwane eziclever bese ke emva lapho ke mfethu ngizovala ke angibalanga zonke kodwa ngizosho ukuthi ngizovala ngani ke manje bese ngivala ngesandla semfene isandla semfene mfethu mengithi isandla semfene nasiyasithatha sisifake emshinini sigrindeke kanye nale mithi le bese emva lokho ke sithatha zona lezi zinsizi lezo nalazo inkambi siyahlanganisa sihlanganise bese sifaka amafutha enhlanhla lapho bese emva lokho siyaxuba bese sikwenzela ini sikwenzela into yokuthi ucabe uma ucaba mfethu uvula umaka uyakhuluma awukho umuthi wala ekhaya usebenzisa bese uyathula ufuna ukuthi uvule ukhulume uma ufaka umuthi ngaphakathi ukhulume mfethu khuluma usho yonke into ofuna ukuthi yenzeke mfethu uba isicebi kanjalo ke mfethu la ekhaya ngoba ungibona nje mina ngimabhizinisi amangaka akulele nkulumo into eziningi mina mfethu khuluma ngobufakazi ubufakazi buningi angikwazi ukudayisela umbombayi mina ngibe nginganalutho kufuneka ngikudayisela izinto ubone mina ngadiliza mfethu iHome Affairs yonke
ngayithatha ngumfana omncane ngingedwa ngingana partnership ngingabolekanga imali ebhenki ngayakha ngenxa yokuthini mfowethu ngikutshela ukuthi mfethu ngenxa yey'nkambi umuthi ngiyawudla mina bafu umuthi ngiyawudla umuthi ungangibuka ngiwu-cheese boy usithi hhayi leyana kodwa ubona ngezenzo ukuthi hhayi man ukwenza kwalo akufani nje engathi akukho normal akukho normal bafuvela ngeke ngiqamba amanga umuthi ngiyawudla ayikho into engiyenza ngingayenzi ngi-involve umuthi phakathi so ingakho izinto zami yishelela ngenxa yokuthini ngisho nomthakathi sebekugobe kakhulu la kumina mfethu sebezame bazama abanye izinyanga nezangoma ifike la zithi zoshiya into zabo zifica umfana omncane eme kanje enjengenkunzi elike shaya phansi ngempondo ngiyakutshela ingakho ngifake naleya nkunzi leya mina baba umfana omncane ngibanika inkinga ngiyabona banika inkinga mfowethu so injalo ke lento le yalento le yohlangano lwemali ngoba ngiyabona vele siloko sithola ama testimony engena kuloko umkhulu ngaphambi kokuthi vele sibafonele la kuloko umkhulu nje ngifuna nje ulwazi lakho mhlambe ngoba iexperience nje ngengadlula kuyo yabona futhi ngengaya emcimbini yabona mangiye emcimbini angithi kubaswa phansi emcimbini iziko iziko manje sekuqediwe ke ukubaswa yabo sokuyaqoqwa kuthiwa masicike umlilo nayo mina ngiyagijima ngithela amanzi wona ke mfowethu ngoba phela umlotha kumele uziphelele wona nami ngikubuza lapho vele bowula ukuthi ukubaluleka lo mlotha loyo mfowethu uma ukuthi umcimbi uhambe kahle lo mlotha uyinsila yempumelelo yawo lo mndeni ngoba lo mlotha uma ungasuwuthathe nosefe kahle bese nemba lapho ke niyageza ngawo usuyisiwasho esokwazi ukuthi senze wonke umuntu wala ekhaya abe right kungabi khona ama challenges ngoba lo mlotha loyo usuke uphekela abantu nedlozi okay manje ngiyakhala abantu bale bencoma uthi yazi yamnandi inyama yala ekhaya yazwa muhle umcimbi wonke lawo mazwi amahle ahlala kulwami lotha loya bese mba lokho ke kwakhiwa iwasho kwakhiwe into yokuthi kuhlikihlwe ingane mhlawumbe ukhakhayi kuningi okwakhiwa ngomlotha mfowethu akwakhiwe iwasho kuphela kuningi kwakhiwayo ngomlotha mfowethu angifuni uqamba amanga ngoba even noma mhlawumbe kukhona into ongayizwa kahle esifubeni sakho uyawuthatha urabhe nje la esifubeni bese uyalala yabo uwongamelo yayilezo ezidalwa lezo awuzenzela umcimbi ufana njengomhlwehlwe umhlwehlwe wembuzi owakhelwe mhlawumbe isalukazi umcimbi wakhelwe isalukazi nosasiyinhloko yekhaya noma uyikhehla la inhloko yekhaya lo mhlwehlwe loyo mfowethu uyathatha ubekwe ukuthi kumele kukhulunywe naleso salukazi noma kukhulunywe nalelo khehla uyathatha udilize kuhleshule nje into encane ufake kwimpepho kuthiwa nangumfana manje useyahamba uyobheka umsebenzi ngicela niphume naye ke bokhokho namakhehla salukazi sibanibani ngicela ukuthi ke njengamanje usukume uyazi nawe ukuthi siyakukhumbula ngesinye isikhathi uma ukuthi senza imicimbi ngicela ukuthi ke njengamanje umele lo mfana uyokubonga mhla naye esebuye esephethe ke osweet bala omkhanyisele khona izinto engishoyo bese balokho kuyavuleleka mfowethu injalo mfowethu injalo isintu sibalekile mfowethu sibalekile ngoba yabona mfethu into ekwenza ukuthi ube driven as umuntu omnyama uyizibona usempumelelweni yidlo shuthi kahle kahle ukulahla isintu sakho ismall like ukulahla impumelelo yakho ubona abantu baningi odakhi abekho abantu abahlupheka njengodakhi emhlabeni ngoba siyashizela ngenxa yokuthini sesavele saba amahlathi sagijimela ukuyohlalela koma western sibuye kanje muke wenza into ezesintu have istimtim wenzani lesiqhaza leliqaba leli kanti cha la ngabona ngendlela esihamba ngayo mfowethu sihamba ngohlelo mina ngathi ngizwe inkondlo zakhe ngabona ukuthi mina lo mfowethu lo kusakuningi osamele sikwenze sobabili othi ngeke ngimthathe mfethu sakhe something soba u2 sitshengisa umhlaba ukuthi manje sesibuyela kule ndlela okwakuphilwa ngayo la khona mfethu kwakuwenziwa khona ama storytelling la kube nomlilo ukhulunywe lapha la khona wakunembongi mfethu imbongi zisho izinto ezimnandi ngamakhosi la kwakukhona izinyanga ezazikwazi ukwenza izinto zingakhokhisa abantu la mfethu ngikutshela ukuthi indlela esenza ngayo thina siyenza indlela esimodern
ngoba nis-accommodate nalaba sebebalekile baya kus-Western but sibabuyisa eduze ukuthi iba comfortable lana kuthusi la ekhaya kuyaphileka making isinto lukhulu cool iyayibona le cool nto my leyo friend mkhulu. angifunqa mama Khulu ake sike sibathinte la namhlanje yabona buka ngendlela sengikhulume ngayo ngitsho mhlawumbe nje i-topic yethu isika ingaluke esikhuluma ngayo bese balokhu siyaqeda kanti sisamele umsebenzi omngaka bangashaya phela sivala simele umsebenzi omningi mfethu izangena bangena abantu angifunqa mamanga mfethu kodwa kuyinto enhle bangena abantu yezwa iveli yajama mfethu ngicabanga ukuthi emisisi ijame kanje kumele sithi kuyincenga nkosi yami kancane kancane sho kumele sivule an hour before sithe singena la ngoba yabona bayangena ngifunqa mama kusangena amanye futhi bayangena yabo okay usincenge mfethu buka ngithi ngiyenyusa ngiyehlisa istil hayi traffic okay sivele senza nje nazo okay senza nje testimony izolike nje iyenze nje kanje but soyincenga mfethu asithemba ukuthi abantu esobafonela bazosisheshisela nathi sisheshe siqede bandla siyolala mfethu nazo siyasebenza kulezi insuku nazo-ke bakwethu ngithi yabo angibuki umfowethu obukayo futhi nakhona imina engizozingenele nozongitshela uma ngingenanga kahle noma kuningi so uzongitshela ngithi yabo ngiyanyusa ngiyehlisa lana-ke umuntu ngisho noma ungathi mhlawumbe bokhona isibonga la ngizobhekala la ngekho lutho khona vele ngithi phakathi inside sengaphakathi wathi senze kanje sizothini kholi mfowethu uwashi i-screen saver sakho uwasha nane-text gibele phezu kwe-text kodwa-ke senzeni kanjena-ke mfowethu senzeni kanje sibheke nomunye ngoba phela mkhulu washo wathi imeni yama-testimony ngidume ngako lo ngiyinyanga yama-testimony mina mfethu mina inyanga yama-testimony uDr Love and Affair useneziqu phela uma ngithi udokotela ngikusho sakudala ngikusho ngikuqondile ukuthi ngudokotela cha mina mfethu ayingivumi lento le ngoba ngivele ngikhethe nje njalo abalahlekelwa amadatha ngazi sifune kahle kahle isile lento ifuna ngibathengele amadatha uyayibona ke so kumele ngiqale indlela yayo manje yokuthengela abantu amadatha yabo babusisekile ubapha imithi ubapha amadatha hayi sazodlala igame we labo gogo namakhehla igame yokuthi ke phakathi inside ko comment kamnandi wakhomenta sezwe mhlawumbe ukuthi usikhomentele kahle lapho kwa YouTube uyowina ivoucher mhlawumbe ye-1000 ukuthi athenge igross sesizoqala mhlawumbe into ehlukile but ithi nje unginikeza isikhathi si-structure-ish ukuthi sizoza kanjani nayo leyo nto le ngoba ngisafuna ukupha abantu bami something yabo noma nginipha iy'pesheli akwanele thokoza gogo uright salukazi ngi-right gogo la sishutha lento yethu aka-YouTube nagogo yabo so siyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony ngithi-ke hayi oke ngike ngikufonele uchaze ukuthi wena gogo yiliphi ikhambi walithenga and kuhamba kanjani azibale ngey'nto zami ngangakayitholi namanje iphasela lami sesebuhlungu nje emoyeni alright nagogo ngithi uyazi ukuthi ngesisikhathi ngendlela enisenibaningi ngakhona kuba ne-traffic khona gogo ngeke ngize ngiqambele amanga yabo but ngenxa yokuthi abantu abakufonelayo kanje kutshengisa kona ukuthi asisoze saba abantu abakubalekelayo yes kungaba ne-delay ngenxa ye-traffic kutshengisa kona ukuthi sisho ukuthi sesibusiseke ngale ndlela leyo ukuthi abantu sebebaningi kakhulu yabo so ngabe kube mhlawumbe kube ngidila nabantu abawu-200 ngabe ngithi hayi okay hayi senze iphutha gogo but yabona muzodila nabantu abawu-10,000 i-WhatsApp iyodwa sinama-WhatsApp awu-5 manje
So sinabantu abantu over 10,000 on each WhatsApp. So sometimes kuba difficult. Khona nediki kube ama-message kumbe yiwo engangenanga ngoba angisendele ukuthi ngeyi-3 ayaphuma so namhlanje yi-24 yabona. So if mungayitholanga imessage yakho gogo yazenze njani? Okuyeka phepha or noma uphinde WhatsApp uthi cela sibheke ngasesayidini lethu ukuze sizokwazi ukuthi mesibheke esayidini lethu sikubhekele ukuthi mhlawumbe ingene kuthina yangangena kuwena ngoba kuye kwenzeka kanjalo ngengiqamba amanga uthola ukuthi iphasela lakho kade lafika kodwa imessage yangena kuthina. Yeah, so wena nje ibhala kanjalo kwi-WhatsApp usho ukuthi cela sikubhekele imessage and then sikubhekele ngasesayidini lethu ukuthi ingenile yini. Hayi ngacela wathi uzangibhekela but uzangabuya kimi. Ayisho ukuthi gogo waphinde wabasenzansi funa aphinda aphendule laba phezulu phinda abuyeze kuwena enzansi yabo uyumdanti lento yethu gogo yabo nami bengifisa ukuthi ngingasiza wonke umuntu ngesikhathi kodwa manje kube i-challenge. Yeah, but kuleka gogo sikhona la ekhaya and futhi uzosizakala wena nje WhatsApp angeke uze kuphela u2 weeks singalenzanga icebo njengoba ngikhulume nawe manje. Alright, akunankinga. Yeah, so uthi wasizakala kanjani gogo? Okwamanje azongisetransportini ngibuye emsebenzini so ngazi ukuthi kwazi ukukhuluma. Ngifike endlini. Okay, kodwa ngephasela ukwazile ukuchaza. Sho likuhlukumeza ngempela leliphasela. Bayi gogo wojahe ikambi kanje. Lezi ikambi zala ekhaya ziyajaha. Kulungile gogo sobe sikufonele lezo. Alright. Sebenza basethisa nje la kwi-podcast. Hey ngendlela ekwenzeka ngakhona. Ufuna la ikambi. Inkambi zakho ifuna la. And ayikho into esikayenza bakwethu. Yazi lana ngendlela i-traffic eningi ngakhona. Nabo bayabona. Bayabona nangibalekile. Ngumuntu onendawo endaweni ethize. Ngisebenzisa i-account yami elinegama lami. Hence ungayisebenzisa indaba cash send. Cash send angizenzi ngoba ngifuna ukuthi vele ungayitshela ukuthi uyabalekelwa. Kune-address yami la ngihlala khona. Kunayo yonke into uma uyitshela ukuthi ngibalekile. Uyabona. Ngingabalekelani futhi no250 but ke bakwethu asabubuni asibhekene omunye. Kanti sisihlaba besiphathele testimony emnandi. But sizomthola ngelinye ilanga akwazi ukuthi asizakale. Mhlawumbe uyobe selithole nephasela. Yona mfethu angifuna mama abantu baningi kakhulu mfethu yabo. Yeah. Baningi kakhulu. Abanye yazi kutshela ukuthi abahlala la eGoli sebeze bayizele bona bazoyilanda. Ngoba traffic iningi bafa ngifuna mama 10,000 on each WhatsApp kwama WhatsApp awu 4. Yeah, awu 4. Imagine. Yeah, awu 4. Ubuye uscroll ungangena ke mkhulu. Buye uzame futhi phakathi inside. Yeah, nami ngingazi ukuthi amandla amangaka ugogo ayengipha wona. Inkosi yami. Calling. Sibo. Sithi kanye. Okay. Okay, uyizame bafona uyenze side la. Ngoba ngiyabona ukuthi isithathele isikhashana yona. Isithathele isikhashana kulo. Kanti yazi mfethu kumnandi kanjani namhlanje. Ngena noma ikuphi ngena ngazo. Okay, amzana. Okay, sibone. At least. Okay, yarenga. Insizweni. Ibambele enye insizwa ithambo. Bashekhana izandla. Bashekhana izandla. Ngisho isikhathi eside kanje. Shame schedule. Alright, usibheke omunye testimony. Testimonies.
Akulokuba Okay. ungangena, ungena phakathi. Okay, hayi. Isabamba i-network. Sabambi network. Hey, inkinga. Inkinga, i-network iyasihluphayo bakwethu namhlanje. Kuyasho ukuthi ngathi kuzonetha. Kuye kwenzeka kanje nami ukuzonethayo bakwethu. Basixolela. Yeah, senze kanje. Testimony. But kube kuhle ukuthi lo asisa ayithinta indaba yamaphasela anama-delay. Singakubalekeli lokho mfethu ngenxa yokuthi ngiyabona and mesizoyikhuluma kanje kwi-podcast kuyatshengisa ukuthi sinenkinga yabo and nakhona singayixazulula kanjani ngoba phela isibusiso kusukuthi abantu beze yabona yabo so into ekumele bayenze kuphela ukuba patient egcineni bazogcina beyitholile into zabo ngendlela nakhona yabo ngendlela mfethu yabo yeah umuntu angakhathazeki but egcineni yogcina sifike ngoba ukhumbula phela mesipha abantu izinto mahala vele kuzoba ne-queue obvious ayubona ungayifuni into yami oke ube umuntu ke othi uzana namhlanje ngizophakela abantu umemezela akekho ngiyazi aphuma emzini wakhe athi ngisawuphuza lela sobhe limnandi uzogcwala ukuthi ngisawuphuza lela sobhe limnandi yabo eish ngazo lezizama mfethu so gcina simtholile umuntu esazi kahle ukuthi all right ubuye ungene futhi phakathi okay banqabile ke namhlanje angazi indaba mfethu yazi ngoba sibasathe sithi angenza kanje anginikeza wena ingangithi mina wena futhi ube umuntu oyodlala ilotho nami sibone mfethu ngoba ngathi inhlanhla ingakuwena ngase kukhetheni into e-right bele sikasiye mfowethu mhlawumbe ngihlezi ngama-million nje ngangena nami kuphi all right yabashaya idatha labantu yabolithi kholi yabashaya idatha labantu yabolithi kholi nathi kholi yazi ukuhluleka wena namhlanje hayi shuthi nje hayi banqabele ngempela mfethu uthi ngibazame futhi la hawu singazathi sithole noma oyedwa ke senze kanje ngabuye ungene phakathi inside okay sayari ayicoshe nje Sneeze testimony muntu. Yeah, sneeze. How? Babhizi ngani vele abantu manje? Mina ngiyangixaka lento. Noma babhizi neyibambelela. Yasho ukuqhuma ucansi nje njoba ubona le wenda phela iyasho. Uyiwethi nje. Kuma ucansi mfowethu yazi ngiyabona ukuthi siyangesibambelela siyenzansi kakhulu hayi ubuyungena siyenzansi manje hey baze banqaba abantu kulaba abanye ayarena baba hey yabo nanto azinhle izongayibambi kodwa nayo siphalapha sizogcina siyivala bakwethu nathi asizenzaka bakwethu kodwa shuthi mhlawumbe kumele sikhulume ngalento le ye-delay mhlawumbe ngoba hayi mfethu naku ngempela hayi abayibambi mfethu because vele for the first time sithola umuntu sithi zamfonela akhale mfethu hayi ngiyabona siyazama kodwa siyazama mfethu siyazama hayi kancane siyazama shame
siyazama. Awuphinde futhi uzame nawe futhi. futhi. Ya lento le iyasizayo bakwethu ekutheni nibone ukuthi akuplanwa la ekhaya kule kushawa izinto ezibhedayo zamaplan ukuthi umuntu aplan yangena noma ikuphi lapho bafu. Phakathi. Noma sitholo yedwa ke lisenze something senze fair. Yabona. Cha labantu abanayo inhlanhla labantu laba ngoba phela ufuna ngabe siyakhuluma phela umuntu azwakala ukuthi wasizala kuphi. Gate calling. Yabona. Asibheke umunye futhi. Hayi mfethu ngicabanga ukuthi sizozama 1-1 kokugcina and then more songs siyayivala. Okay nayo ke bakwethu. Vale. Bheke phakathi inside. Okay. Alright. Ngathi uthengele nefoni kwami. Kodwa kana data. Kana data. Akanalo calling. Uthengele ifoni kodwa kana data. Futhi uyishaya ngempama leyo nto. Awu. Uthengela kanjani into ezoba yithoyisi? Futhi uyishaya leyo nto leyo. Nkosi yami. Salisiqele. Nako ke Phakathi senza kokugcina mkhulu sizamile. Angeke bashaye. Okay naye sibona ukuthi iyangena nje. Oyedwa nje mfethu uzofika khuluma ngoba phela imnandi le show if uzoba khona i-testimony. Bazwele bona. Awu. Inethe. Hayi angazi mfethu. Awuyenze wena ngasesayidini lakho. Yabona. Vele angicoba ke le ndawo. Yabona ke. Saparo Cape Town. Ngicela ukuye ungibheke ukuthi ingene endaweni e-right na or ngingene. Ethi ngibona. Ngingenile. Angenile. Alright. Alright, hayi. Okay, it's calling. Hey. Hayi mfethu. Ngicabanga ukuthi ngizozama ukugcina nami. Ngoba ngiyafisa kube khona oyedwa ozokhuluma. At least oyedwa. Oyedwa nje mfethu. Sivale ngokuthi at least akhulume umuntu. Okay, nangathi sibuyela kuthina la. Ayibambe. Yeah, sebewuthiwa bazamile ukusifonela. Oh hayi. Should I sivale ngayitholanga i-testimony. Yeah, sibone. Akana data lo muntu. Masithula kanje kusho ukuthi uyayibamba. Kodwa ayikhona. Sifonele lo sizwe. Eish. Sizwe. Hayi network hayi bakwethu asivale nisixolele sizamile abantu bazamile futhi nakhona ukuthi babuyele kuthina basifonele but ke asike sithinte le ndaba mfethu yama delays. Okay. Into eyenzakala bogogo namakhehla asikwazi ukunidayisela into bese emva lokho kusinganaki akusona istyle sethu leso so kuyenzeka uthola ukuthi sithole ama-courier over 400 500 yabo through special so lokho ugcine kusenza siba abantu ababa under pressure abantu futhi nakhona abangakwazanga ukuthi balungise izinto ngendlela ukuthi sizwe mhlawumbe la Thokoza Gogo Thokoza network kanjani angineza lolunye ucingo lapha mfethu sivele sibashange straight call lolu yeah lo alright sibashange straight call because sibashange straight call anganeliseki kahle yeah sivale singahambi nama angiyiboni kahle nami angiyiboni kahle sivele sithengele idatha sizonifonela khulekani sonfonela
Kuhle ukuthi ke sinifonele kahle ngama straight calls. Yeah, once. Yeah. Senza nje thenga noma ya 30 rand airtime. Yeah, engathi unqamuka kusakhuluma. Hayi babalanda. Hey. Babalanda mfethu. Excitement. Alright, senze kanje. Scopation number yakhe. Yeah, because lo vele kuseready. Yabo uthi begeza Nkosi yami, aw shame. Asizwe ke. Amehluleke manje hayi. Asazi impela ukuthi kuyobe kona liphi. kodwa bathi umahluleke zamana cala. Thokoza. Alright Salwazi. Ngiyaphila njani? Hayi right gogo. Siyabona gogo ukuthi uke wasinikeza testimony phambilini. Manje shutha lento yethu ye-YouTube. Bese ngajabula gogo ukuthi usichazele ukuthi iziphi inkambo wayithenga ndikuhamba kanjani manje. Hey mkhulu, sibili le phone call ama testimony ayashiwa. Yeah. Ngifonela ku episode 10. Okay. Ngikhulume ngesithanda loshini ukuthi ngangishela wala amawala. Yeah. Ngakhuluma ikhombo ka 9 days la engageza khona ngaphela 3 days lo wena ngifuna emzini wangithumela imali. Yeah. Ngaphinde futhi ngaba naleya testimony lene yokugeza ngaphakathi isini yomuntu osifazane nansi ke yesi4. Kulokhu bekuyinini kanti Nkosi yami last week. Ngageza ngiyazi ukuthi ngitshela Nkosi yami ngahlanganisa amablessa ngahlanganisa isasho salena leso sigreen. Manje uzobona kanjani sisiphe sikhambela kahle kodwa ke akulona icala elikhulu nakho. Ngahlanganisa ishiyazi. Yeah, akulona icala elikhulu kodwa phela into ngizongenzela ukuthi unibone ukuthi ikona kuphi la ubelonga khona wena. Yabo kunabanye uphingothi obasebenzela kakhulu. Kunabanye abasetshenzelwa ilentuzana isiwasho samablessa. Yabo ngokuhlukahlukana kanjalo gogo. Mina ngangibala ukuthi ngisebenzise mina sofa ukhayisile ngasebenzisa noPinky Pink. Yeah. Ulogo kwamablessa nelento ukugreen nangikhala. Mase ngithi awuthi ngibhanqa bakuphathelene nemali ku. Yeah. So ngabhanqiswa yilokho nami ngoba ngisho ngangenze ngendlela ongasho ngayo kodwa ngathi awuthi ngibone yabo. Manje ngakuhlanganisa ngageza ngagquma ngenza yonke indlela okusho ngayo ke ama instructions awalandela. Yeah. Ngaqeda process ke. And then last week sengiyothengela ingane ke into zesikole sekuzovula nje manje ngoLwesibili. Hayibo. Ebank kahle ikhadi lengane ila kufaka khona imali ngoba kwingane bese bakhona elami ikhadi. Mina ngangiyothengela ingane nemali yami ngoba ngangazi ukuthi hayi kwabungane yena uthumela imali ekhadini lengane. Yeah. So ngangazi ikhanda ukuthi hayi ngizofuna le yami and then ingane izofaka ekhadini lengane bese ngiyaqhubeka ngiyathenga umphako ke. Yeah. So ikhadi lengane lalingenalutho ke. Lalino 13 rand 13 rand. Yeah. Ngifike town hayi ngiyenza nje yonke into normal ngiyothenga ngiyaphuma ngiyangena ku spa ngithenga ama-fruits ngithenga ama-juice lezi zinto zengane. Ngoba khona into ethi hamba uyochecka i-ATM ekhadini lengane. Hayi ngahamba ngayofaka ikhadi kulethi ngiphusha nje ngahamba ngayofaka ikhadi futhi ngoba ngane hlezi ngayifaka imali engitshoyisayo sengiyifakile kodwa engafonanga yena ngoba khona ethi nje angabe ngiyochecka ebank. Ngafaka ikhadi ngidlalela inongekho kwashesha yonke into. Ngafaka ikhadi hawo 670. So ukamuphi ngoba mina ngishosho ngisuka ekhaya bengazi ukuthi ngo 13 rand. Bese ikhadi lengane ngiyazi ukuthi ngasebenzisa kwasala leyo mali. Hey ngangaba nanesikhathi sokuthi ngihambe wayikhipha. Ngabe ngayikhipha yonke. Engazibuyele emuva. Hayibo. Statement ngasprinta later into emangazazi statement akutshengisa ukuthi ivelaphi le mali le. Waba nenhlanhla nje gogo. Shuthi nje kwaba idlozi la kunikeza imali nje. Ukuthi
kazi ngasho ngathi hayibo usabhovula iqalo kwaqondana kamnandi. Nengane yakwazi ukuthi ingcebeleke ijabule ithole nezinto. Into extra manje. Gogo sakubongela salukazi yezo. Hayibo. Ngoba ngisho i-statement mangisithinda mina kuyabonakala ukuthi na ibalance yokugcina kwaku-13 and then right after u-13 rand lo kukhona u-670. Awusho ukuthi ureverseke kuphi ufake obani kutshengisa ngathi imali eyiveli ikhona. Wena salukazi siyakubongela kakhulu salukazi siyakubongela. Hayibo mkhulu ngeke. It's hayibo ngeke phela. Yeah. Ugeze kahle gogo ngiyethemba nangokuyikhandla. Zonke izinto zihamba kahle gogo yezo. Hayibo. Yabo umuntu lokho kulindile iphasela lamezalo especially kade ukhiphe nje leso sinengende ezinhliziyo. Yeah. Mkhulu ziyabuya. Yeah. Yabuya ukuthi phela bengilindele ukuthi ngizayithola le phasela eli kodwa kusemanike ngiya ku interview ngizohlala unyaka nohafu ungasebenzi ngiya ku interview le weekend kulo weekend ngiya ku interview. Hey gogo wena ngathi zonke izinto zihambela kahle gogo. Hey zihambela kahle. Ngiyafadela. Hey. Ngiyafadela mkhulu kanyaka ngempela hayi ngiyabonga kakhulu Nkosi. Hayi salukazi siyakubongela salukazi ngathi into zakho ngahlezi imhlophe zibe njengehlaba zolwandle gogo nawe uhlezi ukholela njalo kuyidlozi ngoba ngiye ngithi mina kuona amandla ami kusuke kuyidlozi lakho gogo likusukumelile ngaphakathi kweinkambi zami nasalukazi so nje uqhubeke njalo gogo ukhuleke ube umuntu futhi nakhona okholelwayo kuyidlozi lakho yezo. Yebo mkhulu nawe nje ukukhulu lo njebala mkhulu every day every year uNkulunkulu akubusise Nkosi yami ngoba lento yenza uyasiza hayi ukuthi uyenza ibhizinisi. Yeah, abaningi abantu abayenza ibhizinisi lento hayi mkhulu ngeke wenza kahle nje siyabonga kakhulu. Thokoza gogo. Yebo mkhulu. Mfuthu angazi noma ufuna sizama umunye futhi nge-straight call. Ngithole lo mkhulu ake sizama nge-straight call ne. Sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Yena ukhulumile samuzwa mfethu. Ngiyathanda futhi nokuthi uyasho ukuthi ake samfonela phambilini yabo ngoba phela bayaphindeka ngephutha iziphela umuntu mekhethekile irefuli usho unenhlanhla mfethu ngoba ukhethe yazaza khethe nayithina kabili usho uyageza ngempela ngalezi washo and uzobuya ne-testimony testimony futhi mfethu. Simuze lo. Okay. Hayi network mfana. Thokoza mkhulu. Thokoza gogo right. Ngiyaphila njalo. Salukazi usithi qaphu salukazi ngiyazi kukhona i-testimony wakasinikeza yona and ngiyabona wena gogo la nje basikhethile gogo ukuthi ke uke wasineza i-testimony manje sishutha lento ethi ya YouTube sacela nje gogo ukuthi uchaze ukuthi wasizakala kanjani. Baba hayi akunenkinga ngaza kuwe mina bekunenkinga nje lapha la ekhaya endlini. Ubaba bekanga 1 minute remaining. Usuphamise ukushesha gogo kancane sevele waphela nale airtime lo kade simfunela ekuqaleni sevele wanweba kakhulu. Ubaba wenze njani? Ubaba bekumuntu osilisayo la endlini angangiboni ukuthi ngumkakhe sethisa nabantwana endlini nje kungekho mnandi nje kunesichitho. Yeah so nje angangiphi nemali azenzela ngisho negroza mina bengingayazi mkhulu. Wageza gogo. Kuwe mkhulu ngihamba nomntanami. Safika sigeza wasisa emfuleni wafika wasigeza. Ngathi wanginikeza ipinki nesiwasho lesesamablesa. Ngafutha leyo 3 days ngopinki ngingakangeni nakulesi samablesa. Hawu baba ngiyambona uyafika hayi uyengiseka nginikeza imali ukuthi ngiyoyenza igroza. Yo ekhaya wakhaya. Ngixolele gogo phela u30 rand ngalabantu laba. Ngicela sivale mfethu ngicela sivale kulise sibatholile abantu abawu2 angazi mfethu konke ufuna ukisho kwabantu ngaphandle nje ukuthi wena mkhulu bangabe nomona nalento ba like ba share ba subscribe. Yeah
Thokoza. And then enye into-ke bogogo namakhehla thina sisebenzela eSoweto eBaramall opposite ama-Towers. Uma ufuna ukuthi size kuwena siyakwazi ukuza kuwena mula eGoli sizokudilivela sine-Uber nje ehambisa imithi. Uma ukuthi ufuna ukuyizela wena futhi ungayizela wena uzolentuzana and futhi nakhona uma ukuthi uhlala la eGoli siyakukhoriyela nje kuba kuhle nje sinebhavu Friday Saturday and Sunday sinamanzi futhi nakhona Sunday nango futhi uyafona uthi simphethe. Thokoza gogo. Wena i-airtime yakho seyiphela mkhulu. Hey salukazi yabo phela labo 250 abanganelisi nami. Ngikusimanga mkhulu yeva kumanje nje wayengibiza ngegama manje sengubheki this baby that ngiphiwa 50,000 qala uphela allowance 50,000 rand kuthiwa yena yakho enoma ngitshela ukuthi nasembhedeni angivungile. Manje kumnandi lapha embhedeni gogo. Kumnandi mkhulu indlela ngathi yabona ngiyiphiwe ngitshela. Kahle mkhulu hayi yonke into right. Ukhalisa kwengane encane ifuna ingcenye. Mkhulu ngiyabonga Gogo kube kuhle salukazi bengeke ngayibamba ikholi yakho gogo ngoba ngiyazi ukuthi ubufuna nawo ukuconclude yabo. Okay mkhulu ngiyabonga kakhulu izandla zidlula ikhanda. Thokoza gogo thokoza. Hayi asivale mkhulu. Thokozani nani lapha emakhaya.